owayeqashelwe ukugada ingane owagcina esephiwa ingane umama wengane usefisa ubulungiswa ufisa ukuba ingane ibize isibongo sakhe ngoba uzibona ezoba nenkinga ekugcineni ingane mayikhula zizwele. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. All right. Thank you so much for joining us. And sibonga kakhulu ukuthi you wanted to share the story with us. It's a very interesting, crazy, weird story. Just take me through this story sakho sisizwe kancane, please. Ngihlala la kanje ngezi. 29 years ngenza ibhizinisi lokubheka abantwana. Abantwana kuhlukile from icrash abami abantwana nginabafika ekseni bahamba intambama. Ngiphinde ngibe nabalalayo bahamba makuphela inyanga. All right. So you've got a boarding school sort of set up for ingane. Yeah. Okay. What age group? From 0 months to 3 years. Oh, okay. So balala lapha abanye bafide and umama wenze njani uletha imali noma uletha ukudla negrocery yengane into kanjani? If umntwana ezohlala siyenze i-affidavit but siyenzela ngakule ndawo ngihlala ngakuyona to avoid ukuthi if ngiyenze ngala isuka ngakhona if esezoclaima ukuthi ngintshontshe ingane ngizobe ngibuzakala ukuthi bengifunani ngala ihlala ngakhona so ngaphethe ukuthi ngcono ngala. At least you're clued up about the law. Well done to you. Yeah, thank you. Then umzali ke mase siyenzile affidavit siyavumelana ngezidingo zengane ezidingayo ezidlayo ebese kuba imali sifakela imali month end umntana ndingane yakhe. Yes. Okay. So I have umntwana la engimthole on Facebook. It was 2022. Okay. Kuyinemi diary. Yes. There was this lady white atefuna umuntu ozombhekela ingane owenza umsebenzi njengowami ezithatha isekuyena. Okay. Savela ke sababaningi isicomment ake shithi ke ngoNkulunkulu uyazi uthena wayenzelani wayimina ke amthuzayo kubantu abasasicommente nabo. Then I went to a town ngihlala etown umzali wengane lapha ngase point. Ngahamba ke ngawuhlangana naye ngabuya ke sabuya naye senze affidavit wamletha umntwana intombazane wafika eno 2 weeks. Yeah. So savumelana ukuthi umntwana uzombashela if engabe isikhathi engasitholi kahle nginankinga ngafika la ekhaya lale avuke ngakusasa ahambe noma ngafika ahlale ahamba ambona ahambe noma ngimlethele nama mangabe phela inyanga eThekwini angakhombisa ukuba nenkinga. Ngicabanga ukuthi wafika mhlambe umntwana wayino 6 weeks kuyela kwinyanga ifika la ekhaya wafika kabili ekhaya usafike kabili lokingane ngahlala nayo. Then kwahamba isikhathi akafoni ukuthi angicela ukuthi mhlambe ingane ngimlethele abuze ukuthi ingane injani akafoni ngisho ukufona at all ufaka imali ufaka imali athenga idingo zengane mhlambe eqabukele ngaleso sikhathi ke ngoba ngimsukebile ngithi hayibo usibani siyaphila naye aphile akhombisa ukuthi hayi ukhona uyaphila naye. Uhlala lapho sisi, do you know? Usisi original waseMaritzburg. Okay. Then la eThekwini uzosebenza uqashile ngasePoint ekwini. Wenza muphi umsebenzi? Before bekade sebenza e-call center sengikhohle igama layo because ushintshile khona unyaka ashintshe ngawo la ngithe ngithi ngiyombheka eflethini kade ngimhambisela ingane nginenkinga yefoni ngase ngithi hayi ngoba ngiyalazi iflethi ingane kade ngilande kulona ingane mangifika bathiwa hayi lo muntu kade ahamba la. So nje yeah afika kuthiwa akade ahamba so manje angazi noma usasebenza i-call center bathi useshintshile umsebenzi asebenza kuona manje. Okay. Yes. So uma ingane ke uthe ingane mangabe no 3 months ingane bese ngiye ngimcele mina futhi sekuyimina kahlahle somzali wengane bese ngiye ngimcele mina mangabe nami ngimendlela since nami ngimncane phela ngifuna ukujabulisa ngitshela angiyahamba ngosuku lokuthi ngitshele ngosuku lokuthi ngizocela ukuthi sihlangane ngikulethele ingane ngizobe sengiyanda futhi ngesonto. Ngizothi nje sivumelene naye makwenzekile sahlangana ngokuthi mangifika ngiyena angakhombisa appreciate umuntu ongahlangani ingane yakhe akhombisa appreciate ukuthi ujabulile ukubona ushintsho nasenganeni ukuthi iphatheke kahle ngokuthi ngiyafika ngihluthi ingane thatha ingane yakhe ahambe ngidube nami ngithi hayi ngengimangifika la ekhaya bachaze ukuthi wenza nje sibani kodwa ngicabanga ukuthi ingane ingabe isayilanda nala indlela kwathiwa ayikhanga impela ingabe isayilanda. Ngibuye ngishaya uGilthi ukuthi wathi ifuni ingane isayilanda mhlawumbe ephinde itholele omunye umuntu kuFacebook futhi ithola ukuthi ingaphatheki kahle ngalendlela ebizophatheka kahle la emndenini wami ngiqhubeke futhi ngihambe ngiyilande manje ngisambe ngimfonele ngibuze ukuthi ingane ngiyayilanda athi
So sihambe So okay, isikhathi just sisi. to be clear, uhlala isikhathi esingakanani yena nengane yakho? Uhlala leyo weekend leyo or uhlala once a month ngoba ngike ngakuzwa ukuthi kwaphela u3 months engayibonile inhlobo ingane. So how often does she take ingane yakhe? Ingane angeke ngisho ukuthi useke wahlala naye kakhulu because kuba ileso sikhathi mangabe ngimcelile kuye kubo ngesihlanu kubo umgqibelo ngesonto Oh, so uhamba yayibona only mawukuthi wena ocela ukuthi ufuna ukushingane unendlela. Yes, ngithola kanjalo mangingashongo akasho. So because nalapho I'm not sure noma yahlala yini nayo because kade ngiqala ukuyihambisa kuyena kade ngibona ukuthi uthuli yabuya igodekile mayigodekile ngiyabuza ukuthi yindaba ingane ikwethiwe yini manje wasethi hayi pressure yecelele kuyona eThekwini yasho ukuthi yakwethwa lapho ngathetha ke phela nami sengumzali engifana nomzali enganeni ukuthi ingane angeke ngiphinde ngikwazi ukuthi ukumnika mangabe lezo ngakwazi ukuqikelela ukuthi ingane mina ngimnika i-right masibuyisibuyise nenkwebheko ngingabe ngazi ukuthi uzohlala naye bengazi ukuthi iye ema-crash. So kahle wena who's more of a mother to the child than the mother? Yes. Sure. So lo muntu sisi lo since alexingane akathenga ingubo zogqoka akathenga ingubo ufaka le mali le so ithe ingane mayizothi 1 year ngamcela ngixayekile ngamcela ukuthi because savumelene from start savumelene ukuthi okay wathi uzongikhokhela 2000 so u2000 lona eqale nje siqala waqale wangaba nokungawukhokhi kahle ngase ngiyamangala phela hawu sithi imali manje ngihlala kanjani wase yangichazela kahle ukuthi hayi into edala ubone ngazi ukuthi imali ingena ngama delays because ubaba wengane ufaka 1000 nami ngifaka 1000 so isalinde 1000 lababa wengane ubaba wengane lakhe 1000 uyaphuza ubufa fanele ngize ngincenge ukuze alifake wathi ukuze kube easy kungcono ngikunikeze inamba yakho ubaba wengane ngoba ngiyabosha ukuthi usuke eqamba amanga manje ngicela sengixabana nawe cela ukuthi ube nenamba yababa wengane nifakelane nodwa imali mina nje ningabe ngisangifani ngizofaka la 1000 ngiyebizo ngidingela kuyena ubaba wengane. That is crazy. So ubaba wengane ukhona naye mawukhuluma naye uthini yena? Ukhona ubaba wengane ke naye sinokuxabana ke nje umuntu ongayigcina ithembiso zakhe so eqabaneni kwethu kwaze wagcina ekhiphile igama ubaba wengane uthi hayi uyacela ukuthi ingane anginikeze yena ngoba uyangibona mangipostele ko WhatsApp ukuthi ngiyayithanda sihleli kahle akaboni ukuthi ngisazokwazi ukuthi ngihlukane nale ingane ngoba ngathi sengiyinikele kakhulu enganeni uyacela ukuthi anginikeze yona. So ingane uyiphiwe ubaba wengane? Ngiqale ngayithiwa ubaba wengane manje sebengithe bobabili. Bathi mithatha ingane? Yes, ubathi bayahluleka yona bayi-afford. Mabekupha kona isho ukuthi bashela ukuthi wena kufanele uyilokhuze. Ngikhulise shuthi ngi-adopt into kanjalo. Yo. And how are you feeling about that? Hey sisi angifuni ngisho ike angihlukumeza kakhulu because last year luke wazama ukuthi uyayithatha sixabana wathi uyayithatha ngona ayithatha ise home usayitholele vele ne home iyadelela uma ingane sithi angifundela ngawo mina ngimncengayo njengoba ngisho ukuthi mina uma ingane kahle kahle kuyena yena usefana like ubaba wengane kumina ngoba ngisho ngifuna izinto izinto fanele ngimncenge ngizama ukuthi ngehlisa umoya ngisho ngizisa kufanele uyadelela so nje sixabana maxabana naye wathi hayi ungcono ingane ayithatha ise home usayitholele vele ihome ukuze uzohlukana nokukhuluma ikhathele ukukhuluma nalapho sisukhuluma it's not ukukhuluma kwakade ku-December maku-December ngathi maku-December ngiyengivale kuzona zonke ingane so ingane zicela ukuthi uyithathe nami ngikwazi ukuphumula because ngisebenza mina January to December ngivale ngisho kuvala iy'kole wasethi hayi yena inkinga yakhe aka-off uzoze aye elivini ngoJanuary makuvula iy'kole ngamlinda futhi kuthe mase zivula iy'kole ngayithulele mase ngimbuza ukuthi hayibo sisi wakade ugcina uthe phela uzothatha ingane makuvula iy'kole hayi yabona njena ngicela akikho into angiphendula ngayo if usoxabana anytime noma ngizongibonisa into enengane uzongiphendula ukuthi ngicela ukuthi ongcono ngivele ngiyithathe ngoba mina ngikhathele ukukhuluma angifuni ukukhuluma velasho njalo so yangihlukumeza lento leso simangabe ingihlukumeza indaba yami ngane ngatshela umakho ukuthi la ekhaya ngihlala nomama usishami ngabatshela ukuthi usishami kade engekho ngamfonela ngafonela omunye useClermont abatshela nayi inkinga yengane le ngoba bayayazi uma waye usethi kanje into engiphatha buhlungu anginankinga ubumingane yakhe kodwa nje bethi uyisentandane endakafuni ukungitshela ukuthi uyisakephi njobe behlule kuyivashela ila ekhaya ihlala nami ehlule ukuyithengela izingubo zokugqoka izoba yini la iyakhona indile yangani ikhulele umina la ekhaya ikhulele kwifamily la ekhaya abekho abanye abantu abazi iyohlukumezeka
So when where are you right now? Usuyathanda umntwana and you want the child to be yours, or where? How do you feel? Ngeke angifisi shem ukuthi ahlukane nami. Angiboni nami ukuthi ngingasurvive, angifuni nje iqamba manga. Angiboni nje ngizamile ukuzama ukuthi ngifeke indaba yakho ukuthi ngingasiza kanjani. But kwezinye indawo bayangichitha. Kodwa futhi ekugcineni bese ngizengadecide ukuthi shithi ngizohlala naye kanje. Ungekho for milihleli mina mhlawumbe iphepha eligcwalisiwe ukuthi ubiza mina yonke into, because if whatever kwenzeka manje ngoba ngiyafuna ukumthatha, mangimthatha bengifuna ukuthi if amaphepha kwenzeka ngishintshe yonke into nesitifiketi ngoba kuzokwenzeka in future njengoba eno2 manje ngamthatha eno2 weeks uzokwenzeka uma wakhe angikwazi ukube eMaritzburg la ihlala khona ngqo yimi number yampowabo nakumpowabo awayiphika ingane kumpowabo mayimbuza wathi akayazi ingane, so shithi into nje esentanta emoyeni. Njengoba ngingayazi ifamily amafoni alahleka inamba ziyashintsha ngiyothi ngelilanga ngithole ibhuku wakhe noma yini uma ingane sifuna ukushaya ID ngasamthobi. So bengifisa ukuthi engathi mangisizakala ngingasizakala ukuthi isitifiketi nje kushintshe ukuze angabi nankinga yisi noma nami ngifa kodwa bakwazi ukuthi bamenzele la ekhaya ngoba phela uzobe ehleli la ekhaya. All right. So let's see if we can help you, but kuzomela siqale sikhulume nayo mama noma ubaba wengane sizwe ukuthi bona bathini ngalolu daba. We are trying to get hold of the parents, okay, but also what we're trying to do is to see if we can assist Anonymous in trying to get a legal adoption of your mntwana. It is quite a process. So we're finding someone. Wivuma, hi. Yebo sis. Unjani butnam? Ngiyaphila. Ukhuluma noJacinta lawa kaNgobese. Njengamanje you are live with my fam. I am live. Yes. Why is that? But it's fine. You are anonymous right now, so nobody knows who you are, nobody knows your name, nobody knows where you are. But we would like to talk to you as anonymous. Okay. Regarding? So we've got someone here joining us on the show who has something adinga ukuthi simsize ngayo. Now ukuthi simsize udinga ukuthi sizwe from you qala ukuthi are you okay with us helping them yini? Why do I have to say? Why do I have to give authorization for it in order for you all to give her help? Yeah, so in order for you to give us permission, you need to be the one that assists this lady so that we can assist her. I'm just gonna lay it out for you. She's on the line and she is anonymous, njengoba now anonymous. What we would like is for you to tell us about your child, because she would like to assist when it comes to the child. But you've got a child, and why are you not with your child right now? Come again? You've got a child, but I want to find out why are you not with your child? How do you not have a child? If you say I'm anonymous and all of a sudden you claim to assume that I have a child. I'm not assuming. How do you know? Okay. So how do you know I got a child? Okay, let me explain this to you. You are anonymous, but me, as a radio presenter, I know your name, I know your details, but the listeners don't know who you are. So that's why I'm saying this to you so that you can be comfortable speaking to me and not think that everyone knows who you are. Okay. So I'm saying, Wuti, in terms of your child, we know there's an issue that has to do with your child. The lady that I'm with right now is actually trying to assist and wants to hear from you. Wuti, would you be willing, Yini, to get that assistance from her? But I want to know from you, what are the challenges that are causing you to not be with your child right now? Society and economy. Society. And economy. What do you mean society? Well, environment where I stay and people I stay with does not permit me to have a child around. So, and then on top of that, there's economy, you know. Yeah, so you can't afford the child. I'm not saying that I don't provide where I can, but it's tough. It's tough. Okay. So the lady that looks after your child, who came up with the idea that you should rather give the child to someone else to look after? That was not my idea that day. It was whose idea was it? There's two people that make a baby, right? Obviously, it was my partner's idea. Okay, so are you still with your partner? You guys still in a relationship? So you broke up? No. Okay. Well, later, I wouldn't say it was a breakup. Well, everybody decided to go MIA, you know, don't talk, MIA. Oh, so nobody broke up with the other. You guys just went quiet. Then then all of a sudden I explained the middle person in between us. So
this relationship became a threesome relationship whereby is the lady that take care of the baby who I answer to, that I don't answer to the woman anymore. And then all of a sudden it looks like the person that take care of the baby loves the baby more than the mother, so it's a whole complication situation, yeah. How does that make you feel to know that the lady that looks after your child loves your child more than the mother? It hurts, right? It really hurts. It hurts. Yeah, it hurts a lot. And when the mother of the baby mama lies to you, telling you, I'm taking the baby back home, but at the end of the day, she never ever did. So yeah, it's a whole long story, like. So, okay, let me find out from you. Gutsi, is there another way that could have happened so that both of you can take care of the child even if you're no longer in a relationship, or is this the best solution for the child? Well, to be quite honest with you, right, with me, right, to the lady that I speak with, that's taking care of the daughter right now. She has been pleading and begging me. She wants to adopt a child, or she wants the child, or she loves the child. I will willingly give her the daughter, because myself, I can't afford myself, to be quite honest with you. And what makes you think that I'll be able to afford my daughter? So do you love your child? I do love my daughter. I do love her. Oh, you hesitated a lot there, but it's fine. I didn't hesitate. I did not hesitate. Okay. Right. I'm just confused with all numbers called. Yeah. I'm just trying to get what's going on. No, I'll tell you now for you. And I just want to find out, do you have family, and what's your family's input in what's going on? No, my families are not around here. You don't have a family? No, there are no families around here. All right. So I've got Anonymous joining us on the line here, and she just wanted to find out if you could allow her to adopt the baby, and maybe we can help facilitate that process and make it a lot easier for. Yeah. That anonymous person. Are you talking about? Why are you saying her name now? Because you just told me, because nobody's hearing. I'm not live online. Nobody's hearing me. It's just you and your co-workers. Right? I'm not live on radio. That's not what I said. So I said I'm live on radio. Yes, I said you're live, but I'm the only one that knows who you are, and the others don't. The listeners don't know who you are. So are you willing to give her the child, and are you giving us permission to try and assist with the process? Right. Like I said to you, it's two people that make a baby. I cannot make the decision alone. She got to involve the baby mama as well to give her the permission. Right. I can say yes. I do my work. You can say no. So when Angogwako, you are willing and ready to give. That's what I'm saying. We are gotta sit down on the person that brought the baby to the earth. Kulumenai. Then I won't be able to. Right. But Mayangavumi, what is your other option? Because you guys, like you said, are not capable of looking after the child. And forget finances, because government does make provision in terms of grants and whatnot. But I'm talking about being there for the child, loving the child, holding the child, kissing the child. Have you done any of that? Have you done any of that? Have done what? Have you held your child? Have you kissed her? I've held my child. I've kissed my child. When the few months when she was born, I did hold that. That was the last time you saw her when she was 2 months. I did. I had moments with her. Okay, Anonymous. When was the last time the father of the child saw the child? I think it was 8 months. When the child was 8 months. Yes. How old is the child now? 2 years. Okay. Anonymous, is there anything you would like to say to the father of the child? I know. He knows everything. He knows everything. There's nothing to say. It's just that yesterday I tried to text him, but he didn't respond. I was going to tell him that he must be away that we will be on live today. It's fine. It's okay. Yeah. So now, from here onwards, he's saying he needs time to consult the mother and then give permission, because we want to get the process going. So I don't know what to do now. He always say that she's going to talk with the mother. Always that. But you've already given her the child, Anonymous. Mm-hmm. Why don't you just give her the child and let's get the process going? It's fine. Okay. I hear you. Right. Like I said, like I told you in the beginning, right? The nanny loves the daughter more than the mom, right? Didn't I tell you that? Mm-hmm, right? mm-hmm. And you can see she went that far to come live. Yeah, so that's what I'm saying. Right. Are we just going to get the process going? Right. Because we want to get the people involved now. She has sent me pictures of paperwork and all that. I have looked at it. Like I said, I'm willing to give her.
But what if it becomes an issue at the end of the day, comes and bite me off? No, mawangane, come and bragging about the daughter. But Mama has already said uyamupa. Nawe ushilo wathi uyamupa. You said so. Yes. Even you said so. Both of you. Yes. Sure. Yes. To be quite honest, I never knew about that. Yeah, I can show you text on WhatsApp. How? You,